Angu-11,803 amacala okudlwengula abikiwe kusukela ngoMfumfu kuya kuZibandlela nyakenye. Ngosuku kubikwe acela ekhulwini nama-30. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi nakuba zehlile izibalo zobugebengu bokudlwengulwa kwabantu kanye nokubulala ezweni lonke, kodwa okwenzeka esifundazweni iKwaZulu-Natal nase-Free State kuyakhathaza. Rape cases have increased in KwaZulu-Natal and Mpumalanga and the Free State, whereas other provinces have recorded decreases. This data serves as a stark reminder that gender-based violence remains a critical issue requiring intensified interventions, and those interventions will come from us. Bangu 6,593 abantu ababulewe kuleli phakathi kaMfumfu ka-2024 kuya kuZibandlela. Ngosuku kubulawa abantu abangama-73. Izibalo zokubulawa kwabantu nazo zehlile kodwa-ke zisephezulu esifundazweni iKwaZulu-Natal, iGauteng, Eastern Cape bese kuba ise-Western Cape. Ungqongqoshe uthi lezi zifundazwe ezine yizona ezenza ukuthi kube nzima ukulwa nobugebengu kulelizwe. There are 4 provinces that are our albatross when it comes to policing and crime fighting, namely Gauteng, KwaZulu-Natal, Eastern Cape and Western Cape. They pose quite a challenge. They dominate criminality in the country. Ungqongqoshe uzwakalise ukukhathazeka nangokwenyuka kwamacala okubulawa kwezingane eziphakathi konyaka kuya eminyakeni eyi-17. Kunxuswe umphakathi ukuba uvikele izingane. Isifundazwe iWestern Cape sihamba phambili ngamacala okubulalana kwamaqembu emgulukudu. Angaphezulu kuka-263 amacala abikiwe kule kota yesithathu yonyaka. Ungqongqoshe uthi imizamo yokulwa nobugebengu efana nezinhlelo zamaphoyisa i-Operation Shanela ithela izithelo ezinhle.